verse 9 and 10. Ethi romance is good. Hey. Hallelujah. Verse 10, verse 29 or 8. Izaga 31, 10 verse 29 to 8. Verse 10. Amen. Ngiyabingelela egameni lomfowethu Jesu Kristu. Hallelujah. Siyafunda bazalwane sifunda incwadi yezaga chapter noma isahluko 31 sifunda evesini lika 10. Hallelujah. Elizothi ubani ongathola umfazi okhethelayo na? Ubani ongathola umfazi okhutheleyo na? Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. Up to verse 29. Baningi abafazi abakhutheleyo, kepha wena ubadlula bonke. Ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize, kepha owesifazane owesaba uJehova uyadunyiswa. Hallelujah. Amen. Ubani ongathola umfazi okhuthele ngema, ngoba inani lakhe lidlulile, ledlula elamarubi. Uyabona ke uthatha unkosikazi, awumthathi uma usengakapheli. Ubiza ukuthi itakataka kumele alibone ukuvela emzini wabantu. Ngakho-ke uma ufuna unkosikazi, ubize ukuthi ube uhlanganise, ngoba unkosikazi uyabiza. Akekho ukuchipline akukhumbula i-discount ikhona emalobolweni. Bayala kudala i-discount emalobolweni. Uma nje uzolobola kulezi nsuku sebashaya 50 kuya phezulu. Hallelujah. Ngakho inani lakhe fokangema lidlulile, lidlula elamarubi. Lithi ke leli verse, baningi abafazi abakhuthele. Hayi, baningi abafazi abakhuthele, kodwa lo mnafulakazi umbonile wena ukuthi wedlula bonke. Alibonke amalefoni. Into ezokwenza lesesi ukuthi badlule bonke ukuthi uyazi ukuthi yakho. Uma izophuma ekuseni ube ubonibhekayo, ingakutshelwa ngosisi basebenzi abadayisayo ukuthi isheti lakho litshekile ngidanesisize uphume ezandleni zakho. Akathi bayephuma athi suke esipilini ube ubonibheki somdina ozothi baba baby right usuka hamba ukubeka akabonga. Ngakho-ke uwe ozokwenza ukuthi uma ahamba ayerempu azizwele ukuthi uphume emzini, uphume ekhaya lenkosikazi emnakekelayo. Babudema nkosikazi wakho uwe okufuna umnakekele. Yabona ungamnakekeli wena, sanakekele lezo 17. Uma ikhampasi yakuphuzela ndawukela imali. Alibonke amalekhosi, ngoba wena ufuna ukusho ukuthi ugqokelane. Wokuphela wazi ukuthi ugqokelane, umekaphelane. Uma kungasho wena angeke azizwe umhlaba. Njengoba sisezayona isihlahla nakudlalana. Umyeni wami, yabona la majazi bafakile. Akuthi fine. Ome, ukudlalela.
ngoba phela usekhona umsizi ozosiza la ekhaya. Jwayelekile ukuthi abantu bathatha iselondri bayotasha khona. Kusukela manje uyilondri nabulakazi yakambheka emajazini akho. Alibonga lenkosi. Okuyokwenza ukuthi uhlale kamnandi ilakazi noma umakoti wakho. Izwi kumaKorinte ukuqala isahluko sika-7 lithi lingakhondelani omunye nomunye. Once naqala kuba namasikrini, angeke umshado wenu uhambe kamnandi. Kodwa naze nawayeka amasikrini, umshado wenu uzohamba kamnandi. Angazi bafundisi ukuthi uma silithi iBhayibheli singakhondelani, akukhondelwana ngokukhuluma, kodwa ngamafoni kuyakhondelwana. Awufuni ifoni yakho ukuhlala ezandleni zikaMama. Nomama akafuni ifoni yakho ukuhlala ezandleni zikaBaba. Angazi Losikasawaphansi. uzoyibeka nje nayikhala leyazi ukuthi hayi mama iphendule ngoba akukhondelani. Kodwa wathi nakhala ukukhondelana nayikhala soyaphuma uzophendula 44 zokukhalela umkhathazo. Alibonga lenkosi. Kodwa-ke ngiyakholwa ukuthi ukuze ningakhondelani ifuna ithuba lokukhuleka. Ngoba emshadweni ushima ukuthi umshado yilapho ningamshina amadriwe ozohlala njalo ngayina ukuthi nihambe kahle. Lithi-ke verse lokugcina ubuhle buyinkohliso. Ubuhle buyinkohliso. Lithi kodwa abamesabayo uJehova ibona abadunyiswayo. Yabona le kuya ngobuhle wonke abayefuna kodwa washadana akuye ngobuhle kodwa kuya ngokwesaba uNkulunkulu. Thole emnyama phambili ngemuva kodwa angene emshadweni. Yebo. Umshado wangafuni ukuphuma kwakhe. Thina siyamjada kodwa lezo ndibone inaphakathi. Inaphezulu yakaphakathi ngoba okwandelile kuphini. Inaphakathi yayo. Asilo lelingaphandle layo. Uyabona-ke ukusho ukuthi njengoba ungene kumshado thatha uNkulunkulu abe ngaphakathi kwakho. Umathuswa ubabonayo emathileni ukuthi ngoba ukhethe wena okangema baye bathi ngalesi sethu khethile. Akusekho-ke ukujikela emuva. Alibonga lenkosi. Uma sifika njena la kuthandazela khona funeka sazi ukuthi nasithola wena sizothola nanabulakazi.